Baba Mbulasi. Baba niyaphila. Hayi siphilile Nkosi yami. Oh niyaphila baba. Siyaphila Nkosi yami njalo. Uzwakala ungconywana ke lokhu. Shothi nawe usuhamba lenyanga engala eMozambique ekuthiwa igcabulimo. Ngoba uzwakala angathi awunankinga ukhululekile. Awu ngijabule ngaphakathi kodwa ngafika eMozambique mhlawumbe kuzofuneka ngithi kuwena. Niyaphila kodwa mashobani. Siyaphila Nkosi yami njani bo? Baba singanene. Baba uMbulazi sezwa kuthiwa inkantolo ichithile sigcina ukuzwa kepha nakhu manje sizwa angathi ngolwesithathu uzobe usenkantolo futhi kwenzakalani ngenkantolo kukhona yini isinqumo esishintshayo please sicela usitshele okuyikona kona okwenzekayo Baba Mbomvu asibonge siphinde sibonge nabantu base South Africa sibonge kumalunga omkhonto wesizwe alalele njengamanje nangalalele nawa ifike kuyo le message angizukuqala ngene kakhulu einkantolo Mbomvu ngifisa ukuthi ngidlule la ekuthini yingani size sifike inkantolo esusa konke lokhu ukuthi iqiniso alikho phakathi kwabantu abaholayo into eyenzile sithe sihlezi kahle kumnandi umkhonto wesizwe uphakama uhamba kahle abantu bewuhola ngendlela efanele befaka wonke amandla nomfutho abanawo ukuthi umkhonto wesizwe ube yiqembu elizokwazi ukushintsha impilo zabantu eSouth Africa libenze baphumelele wasena umhobholo oqhamukayo uqhamuka ngabantu abathile ababengakaze babe seduze nomkhonto wesizwe bangakaze bafake ngisho igqalabo elincane nje ukuthi umkhonto usukume baphathisa abantu ebebethathe umkhonto bawuphakamisa waze wafika ekutheni ube nabantu abawu-2000 abawu-2.5 million abawuvotelayo yakwazi MK ukuthatha iqembu lase-KZN iprovince yase-KZN ukuthi ibuse kodwa ayibusanga ngenxa yokuthi kwakukhona abantu babengayimiselanga ukuthi kwenzeke lokhu ngokusho yini lokhu Mbovu nezwe lonke ukuthi lesikhathi yenzeka yonke lento le kube khona umkhonyovu walento okuthiwa i-fraud noma i-forgery kwakhona ukukhuphuza umuntu esimhlonipha kakhulu ezweni yamkhuphuza i-forgery yawumfaka uba umholi ophelele we-MK party but leyo forgery umuntu ohloniphekile obekade u-statesman waphinde wahola kuma structures amaningi kahulumeni akakwazanga ukuyimisa lento ukuthi cha ngeke i-forgery yenzeke egameni lami ngeke ngihlale phezulu ngento engalungile ngoba eSouth Africa i-forgery i-crime sithi manje ngenxa yokuthi umholi wayithatha lento ye-forgery waqhubeka nayo wasebenza ngayo namanje usahlezi ngayo akuzange kumeke lapho i-forgery yaqhubeka wafojwa izinto zethu e-NPC kufojwa ama-directors angaphakathi u-NPC okuyi-non-profit company yomkhonto wesizwe esiwurejistile singamalunga omkhonto and the founders of umkhonto wesizwe Obani abasunguli Mbulazi bomkhonto wesizwe abasunguli kutheke uma bezama ukusikhipha njengabasunguli bashintsha ama-numbers wethu omakhalekhukhwini bashintsha nama emails zethu ukuze bathathe ama-OTP yenzeke lento iqhubeka sizama siya e-CIPC sivala sibuyele baphinde futhi basizame bafoje basikhiphe sibuyele sithi CIPC awukwazi ukuvumela i-fraud ukuthi iqhubeke kanje CIPC kwafika lapho ethi khona cha Mntungwa nebandla lakho ayikho nathi into esingayenza manje sicela uvana ushone enkantolo ubabophe laba bantu ngoba benza into engafuneki engafanele ingakho-ke ngolwesithathu usibona siya enkantolo hayi ngoba silwa noZuma nengane yakhe into esilwa nayo ukuthi akangayivumeli into engalungile kanje yokuthi abantu ngegama abasebenzisa igama lakhe ukufroda
bafake amagama abo ngendlela errong bese bethi uNcamalala usithumile, uNcamalala uyena osinikeza imandate. Sithi ngolwesithathu sifuna ukusho kuzo lonke ukuthi angeke sivume iqembu lomkhonto wesizwe lintshontshwe izigebengu ngegama likaNcamalala ngobuqhophololo. Yingakho siya enkantolo ngolwesithathu sicela wonke umuntu othanda umkhonto wesizwe ayiseke le yokuthi ngaphakathi kumkhonto wesizwe asibufuna ubuqhophololo, sifuna bonke abantu bengene ngendlela efanele, and sifisa futhi ukuthi izwe liyethembe iMKP. iMKP akuyona eyomuntu othile, kepha abantu bonke base South Africa abathembele kuyona nabayithandayo nabangamalungu wayo. Kodwa ke umbuzo baba uKhumalo othi obani abasunguli beqembu lomkhonto wesizwe party? Mhlawumbe ungasicacisela lapho ubani noma obani abasunguli abasemthethweni nababhalwe phansi emaphepheni eqenjini lomkhonto wesizwe party? Ngiyabonga Mbovu. Eqembini lomkhonto wesizwe laqanjwa yimina uJabulani Sibongiseni Khumalo, uMusa Wenkosi Mhlabuhlangene Gasa, uJabulani Nyathi, uRaymond Hlakanipho Khumalo, uMengameli Dladla, uBheki Manzini, kube uZiqu Madondo. These 7 members are registered ngaphakathi kwi-registration yakwa IEC. Bese kuba khona abawu6 abama-extra members abangafakiwe kwi-certificate. Then kuthi ku-non-profit company NPC, uKhumalo Jabulani Sibongiseni, uMasilela Sidwell, uThulani Olvin Mahlangu, uNtobikayise Ngubane, uLebo Mwepeng, uMusa Wenkosi Mhlabuhlangene Gasa, uMgidi Jabu. Sesisonke baphi manje laba abanye abasunguli sebesulile bonke? Cha, abasulile Mbovu bonke bakhona. Laba bawu7 sikhona ku IEC, ngapha ku7 wase NPC sikhona. Sizokukhombisa lokhu ngolwesithathu ukuthi cha sisekhona iorganization sisayibambile, sifisa futhi amaqabane akholele ekuthini yonke le nyimfi eyenzakalayo lapha kumkhonto wesizwe kukhona abantu abayibiza ngo-high command esingabazi abayisuka abayithatha bayibeka ngoba beondlovu ayiphikiswa ondlavini abasusa abaholi ababekhona bomkhonto besebenza bewakhile umkhonto kahle. Namhlanje bawenza ukuthi umkhonto ungabi nane-office, awukwazi ngisho ukusevisa abantu ngoba bona bafika ukuthi bayabantu abanemali, bayabantu abasatshwayo abaziwayo, besuka kwamanye amaqembu akade behluleke kuwona ukuhola, base beza la bezokhohlisa uNcamalala ukuthi bengamsiza ukuthi balihole leli qembu. Esikhundleni salokho bamshaye phansi, ayikwazi ukukhuphuka iMK ngoba laba bantu laba bathi bayihola abayifikelanga iMK. Lo 2.5 million abakwazi nokuthi sawuthola kanjani. Abantu ngempela bazi ukuthi 2.5 million owavotela iMK yowenza iMK ibela ikhona obani, yibo laba abashawayo namhlanje. Okay, baba uKhumalo sicela ucacisele izwe lonke. Kukona konke makubuyo enkantolo ubaba former president of the republic uGedle Ihlekisa Mhlanganyelwa Zuma uzoqhubeka ukuba umholi weMK noma wena impi yakho esenkantolo ilwa nokususa yena esihlalweni sokuba umongameli weMK? Mbovu ngizoyiphendula kahle nje lento. Ime lapha indaba njengamanje into esiyilwayo ukuthi abukho ubuqhophololo obuzoqhubeka kwi-MK, kube khona abantu abangenayo bayibize ngokuthi bangama-director noma ama-founders e-MK. Yileyo mpe soyilwa ngolwesithathu ukuthi cha, ama-founders e-MK yilawa. Laba abangene ngewindi, abangene ngobuqhophololo asibafuni, siyabakhipha ebese siyavala ukuthi bengaphinde bangene ngoba abantu abanjalo sifuna
i-department kababa uSenzo Mchunu ibathathi bafake kwakhulukuthi ngoba phela laba bantu bayizigebengu khomba ukuthi asizukuphila kahle eSouth Africa ngenxa ukuthi kunabantu abayibiza ukuthi bangamalungu omkhonto kodwa bebe benza ubugebengu. uNcamalala cha asikadili nalokho ukuthi siyamkhipha. Into esiyenzayo njengamanje sinezingxoxo esizenzayo namakhosi nabafundisi ukuthi ake bemsondeze bamvula amehlo ukuthi la ehlezi khona njengamanje akahleli kahle ngoba lezi igebengu eziseduze kwakhe ezilokhu zithi kuyena baba zibe zazi ukuthi zona ibulala iorganization leyo ukuthi uhlezi kanjani esihlalweni sizoyikhuluma sizofika kuyona hayi njengamanje. Okay. Umbuzo olandelayo baba uKhumalo enkantolo naku ulinganisa ngejele uthi umnyango ophethwe ubaba uSenzo Mchunu khona kufanele kubavalele unawo amagama abo lapho kufanele bavalelwe obani abenza inkohlakalo eqenjini lomkhonto wesizwe party khona ungasinika igama lakhe. Sibheke khona lapho babumbovu silinde ngolwesithathu sizokwenza njalo ungasithatha isimile awusilinde sivuke sizobakhipha njengoba benjalo sobabeka ubala okwezinto ezembuzi. Right, ngizwe kuthiwa unelist osuyigodla esifubeni lokushintsha ama-members eParliament likazwelonke kanye ne-legislature yaKwaZulu Natal and zithi impukane ezihlaza ungathi enkantolo kuthiwa kuvuna wena yikona kuyikuphi okuyikona kona ungasitshela okuyiqiniso. Baba Mbovu ngizobanje sewubala njengamanje ukuthi mina indlela engijabule ngayo nengithokoze ngayo ngiyacabanga idlozi lakithi komzulikazi ombulazi omashobana odonda beziziba bajabule nabo ngoba iqiniso sizolithatha silibeke obala. Le abayishoyo siyababona bephapha nje bethatha amagama abantu bebakhokhisa imali khona bese beqoqa imali koMpumalanga ngegama ngesitifiketi seMK esiyifake bethi bona ama founders cha ilise asikayethi kuzofika isikhathi sayo kungekude kuzofika ukuthi sikwenze thina lokho asijahile sihamba kahle nje senza izinto ngendlela efanele silandela umthetho amaqabane alinde sizowatshela mase kufanele siwatshela ukuthi manje lethana ama-list lethana amagama asizokwenza lo msangano wenzakalayo asisangene sifuna ukusebenza kahle ngengqondo efanele kodwa nje ngakho ukuthi nginochulumanco ngijabule kakhulu. Siyezwa baba uMbulaze kusho ukuthi sabantu eSouth Africa kufanele siphinde silindele okukhulu eqenjini lomkhonto wesizwe nobuholi balo mangabe kuthiwa abaholi abakhona abekho emthethweni bangene ngomnyango ongemuva nobaba uNcamalala uyambala kulapho noma yena umkhipha eceleni yedwa. Engachaza lapho Mbovu uNcamalala saba nesivumelwano naye sokuthi uzoba yiface yeorganization sikuma elections ngoba uyasishilo inkantolo ukuthi ngeke sakaba umholi eParliament okwakhe ukuthi abe umholi ahlale la eqenjini asikhube azimthini asilekelele ngobuthule nangendlela efanele since sithembele kuthini usengenile waphuma wonke ama positions ayikho into angayazi besimthemba ngaleyo ndlela then yena wafakwa othile owazi ubugebengu weforja isignature yami lokho sokuxoxa ingakho ngithi sikuyekele kwabadala ngoba thina siyakholela ukuthi amakhosi nabafundisi abantu ofanele babeqotho ngakho ke bazomhlalisa phansi bakhulume naye ukuthi lento yale forgery angena ngayo kufanele ilungiswe bese siyabuyisana sihlale phansi sikhole iqembu silise phambili. Ngilizwile ukuthi uthi forgery angena ngayo uchaza ukuthi uformer president lesihlala ahleli kusona ungene ngomnyango ongemuva akuyena kahle efanele ubuhleli lapha ya lokho kusho uchaza ukuthi baba uKhumalo zonke inqomo ayithathile azikho emthethweni mangabe ungene ngomnyango ongemuva kusuka iqembu lingena eParliament. Kunjalo Mbovu kunjalo indlela angena ngayo wangena ngembobo engafanelekile sithi ke thina ke akakwazi ukuvuma lokho kade ewustatesman fanele ngabe walwa naleyo nkohlakalo ngoba yayikhona indlela yokuyenza lento but
ilingane yakhe yayenza ngalendlela eyenza ngasithi ke ngakho inqabalala akalalele uhlalwe phansi ilungiswe but sizoya enkantolo mangukuthi akalaleli and then simkhiphe lokho okobe kungasekuhle ngoba kobe sekusho ukuthi asisakwenzi ngendlela yobuntu sisathi kuyena akabe umuntu abuye eze kuthina njengabaqambi baleli qembu sihlale naye sibonisane ngendlela efanele. Baba uJabulani Khumalo founder of Umkhonto Wesizwe Party noma ubuso bakho singaboni baba uMbulazi singazi noma wena noma umuntu nje oyiqambela amanga othi uKhumalo umsunguli weUmkhonto Wesizwe Party kodwa ke akusenani sizothatha lokhu okushoyo baba uKhumalo elokugcina yini abantu base South Africa ekufanele bakulindele wena nobuholi bakho ngolwesithathu isinqumo siphuma nini enkantolo ngolwesithathu noma sizohlehla ngeke sazi babumvu so lindele ijaji ukuthi after sesikhulumile nalo sabeka ukuthi nabo ubuqiniso nakho kufanele kwenzeke lona lizodecide ukuthi lisinikeze nini isinqumo kodwa bese ngakujabulela ukusithola ngalo lwesithathu. Okugcina baba uKhumalo uyazi ukuthi enkantolo isinqumo siaphilwe meaning ukuthi kungaze kuphele u5 years kuaphilwa kuinterdictwa uma isinqumo esiphumayo ngolwesithathu besiaphila kusho ukuthi konke benikwenza kunali and void izinto ezoqhubeka ngendlela eziyiyona ikuphi enilindele ukuthi nikwenze mangabe kwenzeka lokho. Bambovu siyakholela ekuthini iSouth Africa inomthetho ngaleyo ndlela umthetho ufanele usebenze ngendlela efanele. Siyathemba futhi ukuthi ijaji lizolalela ngoba esikubekile phambi kwalo busobala okuhle kwempahla yembuzi angeke ke likwazi ukuthi liqhamuke ngelinye ikhona lilodwa kuphela. Baba uKhumalo bathi abantu bazi unqamalala wena abakwazi yini ungahambi uyovula elinye iqembu ubayeke nomkhonto wesizwe lithini lakho kulela? Hayi ngizobahleka nje ngoba kusho ukuthi ilaba abaphundulekile ingqondo zabe engakavuleki ngicela bavuleke baqale bathandaze bacele emadlozini nakubo ukuthi babambulele kuze bazi ukuthi izwe awuvane nje uvuke ekseni usuneqembu uyasebenza ukuze wakhe iqembu so uma befuna lokho abahambe boqala ngingabasiza baliregister labo abafunayo hayi leli MK le MK siyakhele izwe lase South Africa hayi abantu abaphuphayo. Ngizwe kuthiwa uyasebenzana kakhulu nonobhala oqeda kususwa kuthiwa uzombuyisela njengonobhala noma upresident iqiniswa ngana lokho. Hambe kungihlekisa yazi ngoba mhlasimbe yena uzosho ukuthi ungaze laphi angimazi nokumazi ngazi nanezwi lakhe futhi angiboni khona indlela esingasebenzisana ngayo naye akakazange akhombisa inhlonipho mayengena lapha ku-MK wangena ngobuso nje wacabanga ukuthi uzohola imbuzi but ke sikhona singabaholi ngeke sikwazi ukuyivumela ufikile naye wangena esiqashweni sokuthi abulwe nama-comrade awafica okungama-comrade athatha leli qembu alibeka phambili so akekho umuntu engasebenzisana nayo njengalo ongakwazi ukucabanga ukuthi abaholi abaficile asebenzisane nabo nobangene ngaphansi kwabo. Ukuphepha kwakho baba uKhumalo ngoba sake sabona uphuma khona enkantolo eGoli abantu besho ukukudla bakufele kungakanani baba uphephile uzizwa uphephile kubalandeli beqembu ongumnikazi wakhe? Ngiphephile kakhulu akukho umuntu ongakwazi ukungenza noma yini ayithandayo angisiyena umuntu ngokaJehova nedlozi lami. Enye into Mbovu engifuna ukuthi ngisho before mhlambe uqeda ngifisa abantu base South Africa bayeke ukukhuluma amanga nezinto abangazazi baze babe neqiniso khona baze bazenze obhongoza lapha bathi baya thiwa yini lento ekhulunywa abantu la bethi baya analyze uKhumalo wadla imali uKhumalo wenzani ngicela bayeke leyo nto leyo ngoba ngizobathatha ngibafaka enkantolo bembule izinqe bese kubabuhlungu ngoba ngithule hayi ngoba ngithule but if bezoqhubeka bangigcone ngizodila nabo kabuhlungu kabi.
Babu Khumalo, imoto owawubonakala uhamba ngayo iToyota Land Cruiser entsha ekuthiwa iyona ekwathiwa intelligence ivezile ukuthi unikwe imali kwaqale kwathiwa u60 million kwabuya kwathiwa u100 million ovela ku current president of the republic. Ikhona into enjalo, khona imali wakwayithola imoto wakwayithengela? Hey, usheshe wajika Mbovu. Bekufanele uqhubeke. Angithi khona no BM abathathu baka DD Mabuza. Kwangagcina lapho kwanozweli Mkhize no 40 million. Amanga ase South Africa neintelligence yamanga engekho iyahlupha, iyo le eyasiqabanisa noNgqabalala eyangena phakathi kwethu yazoqamba amanga. Yikho ngithi laba abaqambi bamanga mina ngizothi ngisuka ngihlale phezu kwabo ngoba angisabi indoda, mina ngiyindoda. Bangangikhathisa komfana ngalusa ngaqhathwa angisiyona isiyoyoyo. Bangaboni uma ngihleka bacabanga ukuthi ngimbuzi, cha ngizobathatha nje ngibabhekise phansi and ngeke kube mnandi. Ngisuka namhlanje labo bantu balawo manga umuntu akhulume angafiki ngaphezulu la ngafanele khona ngoba uzosithola esenkingeni. Ngicela bawayeke laba abakhulumayo abayilandele izimoto, bayilandele imali. iLand Cruiser eyakithi yathengwa ngemali yakwamzilikazi, ayithenganga ngemali yemfece nje, yaphuma kowakithi umuntu. Angilokhu anginamahloni ngalokho. Baba, so siyabonga kakhulu Babu Khumalo, sikufisela inhlanhla ngolwesithathu. Siyizwe mawuwina silindeleni uzomdonsela ukhaphethe ubaba uZuma esihlalweni ahleli kusona. Silindele ukuthi umkhonto wesizwe ungase ubuyele kuwena njengomholi wawo. Asithule sibuke udlala umdlalo esigcaweni. Into ezokwenzeka nje engiyaziyo ukuthi asili noNgqamalala thina. Asibhekene naye kabuhlungu. Into esibhekene nayo kabuhlungu inkohlakalo nabantu abangasile abathatha uNgqamalala bamfake ekhanda bamtshela ukuthi bayi-intelligence beqamba amanga. Yikho lokho kwenza ukuthi namhlanje uNgqamalala la ekhona naye uma eneqiniso uzontshela ukuthi akamnandi ngoba laba abantu ababhizi bemlethela indaba engekho abamhlatsile kahle. Naye kuleli qembu uhlulekile manje ukulihola ngoba akaliholi, uyatshelwa ukuthi enzeni. Sithi-ke thina Ngqamalala buya, uyazi wasifica sibumbene namanje. Uma ufuna sisebenze woza sisebenze. Ngaphandle uma yena engafuni ukwenza kanjalo sizodonsa ukhaphethe. Bantu bakithi nizizwele ubaba uJabulani Khumalo, the founder of Umkhonto Wesizwe Party. NgoLwesithathu esiyakulona uzobe esenkantolo noma ke engabanga esasho noma iseGoli noma iseMaritzburg noma ikuphi, kodwa uzobe esenkantolo. iMK Party kobe kucaciswa ngekusasa layo. Angazi noma ika-IEC noma ika-CIPC. Inkinga yangoLwesithathu yaka-IEC noma ka-CIPC? CIPC, okay. Kuzobe kucaciswa ukuthi wakhishwa ubaba uKhumalo ngendlela engekho right. Wakhishwa ngemuva baba bakuresignela ungaresignanga. Kunjalo nje baforge isignature yami, bafaka incwadi engangayifakanga, bakhipha lezi engangiyifakile, bafaka le eyamanga. Labo bantu 10 nabo bavulela icala, labo abaforge isignature yakho. Hayi likhona lelo lizobe lihleze eBloemfontein ungekude. Ela laba abaforge isignature. Yebo. Sizwe ngathi kuthinteka igama lendodakazi kaBaba uNqamalala. Uthe yenzeni yona? Iyona ezosichazela phambi kwejaji ukuthi yenzani. Hayi, zinzima ezalapha ya eqenjini lomkhonto wesizwe party. Asingeni ke zomndeni South Africans. Sibonga kakhulu kubaba uMbulazi obesivakashele namhlanje la ku Clean Governance. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho Mbulazi. Sikufisela inhlanhla, sikufisela ukuphepha. Sengathi amathonga koMbulazi angaba nawe noNkulunkulu abe nawe. Siyabonga kakhulu Mbulazi kaMashobana. Baba Mbovu ngiyabonga kakhulu.